Igama lami Khaya Khumalo, Deputy Chaiperson we-ANC la kule region yaseMzala Nxumalo, okuyigama esiyiqhenya ngalo kakhulu lethu elibiza ngalo inhlangano yethu ye-ANC kodwa okuyiZululand ngokahulumeni. Bengisathi ke basakazi ngaphambi kokuba siphazamiseke, bengisathi ke umuntu ubonga kakhulu abavoti bala olundi neZululand yonkana. Ngicabanga ukuthi ngokuvotelwa kwethu la eZululand ithini siwu number 2 amavoti onke aseZululand, la sibe number 3 noma ke siphoxekile ukuthi abavoti bethu kuqala besinamasithi ayi-11 njengamanje sesina 5, kodwa lokho akusho into eyi-transformation our side. Kusho ukuthi kunomsebenzi omningi okusafanele siwenze omkhulu okufanele sidile nawo. Siyafisa ukuthi sibonge kakhulu abavoti bala olundi neZululand yonkana nje. Ngicabanga ukuthi kuthina njengenhlangano ebusayo, inhlangano ka-ANC, sathi sikuyi-debate la khona lapha esakhiweni sasolundi, inkatha kwayiyona ethi ayifuni i-ANC i-corrupt. Ngicabanga ukuthi isiyi-correctile kulokhu kwayiyayikushilo ukuthi is-corrupt, because ithina sonke sinepolicy clear ethi uma ukuthi uthintwa amacala enkantolo corruption akho wethu sungathunyiwe i-ANC. Sinayo example unobhala wejikelelo we-ANC Comrade Ace sathi akahambe yoclearisha amacala akhe. Sila eZululand imeya la eZululand uthula sizwe inamacala ihambe enkantolo kodwa inkatha ithi akekho corrupt. Kodwa ke esifisa ukusho ukuthi okubalulekile ukuthi imandate yabantu ithini. Kuthina besingakaze sale ukuthi sizosebenza nenkatha, kodwa futhi kunendlela zethu esizinkolelo zethu nemigomo yenhlangano ukuthi sifuna ukubathuthukisa kanjani abantu. If leadership yethu ngoba sikholelwa kwi-approach ekuthiwa it's a democratic centralism kwi-ANC, kusho ukuthi uma leadership ephezulu okungasebenzela kangcono nokungalethi idingo zomphakathi kangcono, kusho ukuthi akusetshenzwe ne-IFP. So kumukela lokho, ngicabanga ukuthi kusasa kune-special piece sibiziwe ukuthi sidile bezosithulela i-report ne-NFP, sinazo ingxoxo ne-EFF obekulindele ama-upper structures ukuthi afinalize bese siyakwazi ukuthi sithathe over umkhandlu. Umkhandlu wase-Vryheid i-IFP ayise-majority ino-43%, umkhandlu kaNongoma IFP iwu-44%, umkhandlu waseDume IFP iwu-26%, so singaphezulu kwayo. So lokho kusho ukuthi i-opportunity ukuthi sithathe iZululand ibenkulu, but sizoze leadership yethu ukuthi ithi ama-modalities alokhu kusebenza ndawonye kusho ukuthini, sizokaplana kanjani. Asifisi ukuthi sikuthathe sikuphendule singakabuyi kwi-briefing esinayo kusasa la i-leadership yethu top 6.